Lezindaba zehora lesikhombisa kusihlwa nje sikwethulela zona bukhoma ngokukhethekile njengoba ke sizobe sikubikela kokusuka nokuhlala kwengqungquthela ye-G20. Ukuthola kube kwembukeli ngiyakwamukela ke ezindabeni ezehora ke lesikhombisa ezingunqa phambili kanti futhi ke ezihamba phambili kwe-SABC 1 eMzansi for sure kanjalo ke nakwe-SABC Liha. Igama lami nginguDaud Phungula. Ngalena ke ukupholisa amaseko kombukeli njengoba bese kwethembisile ukuthi ke nakanjani sizokusakazela bukhoma izindaba ke Nasrec lapho kusingethwe khona ingqungquthela ye-G20 njengamanje ke siphonsa izitambo kuza kwethu noxolo Mwale okunguye ozosithatha sibeke. Mbukeli asikubingelele sikwamukele eindabeni zakusihlwa zesizulu ezikhethekile esikwethulela zona bukhoma silapha eNasrec Expo Center bese kuthembisile ke mbukeli ukuthi na kanjani sobe sikhona kanjalo ke sikhona la eNasrec Expo Center lapho ke mbukeli sizokulethela khona ke kulindele ukuthi kuqale kusasa ingqungquthela eyinqophamlando ye-G20 ezoqala ke kusasa. Igama lami njoba ke uzakwethe bese shilo ngunoxolo uMamtshali wakwamwali ihlaba ngelimhlophe qwa. Sibonga kakhulu ke mbukeli ukuthi uhlanganyela ngathi namhlanje sihlwa kuyaphithizela lapha ezikhumulweni zeindiza ezahlukahlukene ikakhulukazi ke Orthambo mbukeli ngoba phela siyazi ukuthi abaholi bamazwe ngamazwe abahlukahlukene balokhu nje bethelekile ke lapha eNingizimu Afrika nezulu ke lathi kuyidlive mini kodwa ke hayi sithe mangabe sikhuluma nabesimo sezulu basithembisa ukuthi cha kusasa kuzobe kungcono ke alizobe nje ke izulu lilihle. Hayi ke angihambi ke ngedwa mbukeli lapha eNasrec Expo Center ngihamba nomhleli weindaba lapha eSABC osemkantshubomvu esimthanda kakhulu lapha endabeni zesizulu uMzwandile wakwambeje. Shandu kaNdaba sikubingelele sikamukele. Sikwamukele sibingelele nababukeli. Hayi kuyasho kuthiwa impela sonto enkulu lena mangabe nje futhi singakukhumbuza ke mbukeli ukhona futhi ke nomhlaziyi weindaba zamazwe omhlaba okudokotela uthelela Ncithane Vika esizokhuluma ke futhi nana isixhumane naye ke ngohlelo lobuchwepheshe uma nje ingabe ke kuhamba isikhathi okwamanje nje Mbeje ngiyazi ukuthi seku amaviki manje lokhu sisakaza ukuthi G20 sazisa umbukeli ekhaya kodwa mina ngiyazi ukuthi ukhona lo mbukeli ongakazi namanje ukuthi malokhu kuthiwa G20 kukhulunywa ngani mhlawumbe ngiyakwazi ke unolwimi lokwazi ukuchazela ukuthi umuntu ke bese eyakwazi ucaciseleke kahle nje uma ungasitshela ngenhloso ye-G20 nokuthi yabunjwa kanjani. Sibonge kakhulu njoba sithi i-G20 kusho ukuthi ngesilungu lokuthiwa a group of 20 kusho ukuthi iqeqebana lamazwe angu-20 kodwa ke awasewu-20 manje ngoba phela kukhona ne-EU. i-EU inhlangano ke ehlanganisa amazwe ase-Europe khona ne-AU ehlanganisa amazwe ase-Afrika. Uma ngabe ke sizoya enhlosweni yokusungulwa kwe-G20 uzokhumbula ke ngo-1997 nango-1998 ukuthi kwaba nenhlekelele lapha kwezezimali e-Asia. Lokho ke okwadala ukuthi iminotho yamazwe omhlaba intengantenge yonke kwase kuthi ke ongqongqoshe bezezimali baseke behlangana ukuthi yini okumele siyenze ukuze uma elinye lamazwe libhekana nezinkinga kwezomnotho kungatheleleki wonke umuntu. Isungulwa nje ngo-1999 i-G20 kwakungeyongqongqoshe bezezimali no governor bama Reserve Bank kodwa kuthema kuqhubeka isikhathi ngo-2008 kwathathwa isinqumo ke sokuthi cha akwenyuswe izinga le-G20 lifake nabaholi bamazwe athize. Amazwe ke akhethwa kusho ukuthi amazwe ikakhulukazi la ahamba phambili kwezomnotho njoba uzobona kanje fika sikhuluma ngo-Argentina, Brazil, India, Russia, Canada njalo njalo. Lawo mazwe iwona abalekile. Mhlambe okubaleka kakhulu enoxolo ukuthi eAfrika kwaba izwe elilodwa okwaba yilona elangena kwi-G20 kwi-South Africa okutheke zolo lokhu kwase kwemukelwa i-AU. Inhloso njengoba sengishilo ukubhekana nesimo esiphathelene nezomnotho kuthema ngabe sekengeze sekufakwa nabaholi bamazwe amakhulu kwase kuthiwa akusukugcinwa nje kuthini kukhulunywa ngezezimali kodwa akuthindwe nezinye izinto njengokuguquguquka kwesimo sezulu konke lokho ukuze ngoba phela into
ethinta wonke umuntu hayi ukuthi kuba izwe elilodwa mangabe kukhulunywa nge-G20 ke kukhulunywa ngalawo mazwe. Hayi ngiyakuzwa njengoba ukhuluma nje ke ngesinye seyihloko eziyidingidwe ke kuyo lengqungquthela ngaphandle mhlawumbe nje ke kwayo leyo suyishilo ke ukuthi kuyekhulunywa ngoguquguquko kwesimo sezulu iziphi mhlawumbe ezinye izihloko esingayibona ziba seqhulwini zengxoxo zalabo abaholi bamazwe omhlaba. Into ke silindele kakhulu ikakhulukazi kule G20 ela uzokhumbula phela ukuthi izwe nezwe uma ngabe ke liwusihlalo waleyo G20 liyalibe nezinhlelo zalo elifuna ukuthi zilandelwe. INingizimu Afrika ke into ethe ifuna ukuthi ke igxilwe kuye kakhulu izinto ezifana nokubhekana nezinhlekelele lokuthiwa ama natural disasters uthola ukuthi isimo sezulu mhlambe imvula zina kakhulu kumbe kuba nezomiso. Umbuzo ukuthi phela abantu kufanele beqhubeke bephile indlela yabo yini okuzomela ukuthi amazwe ekwazi ukuthi eqhamuke nayo amasu azoqhamuka nayo uvikela lokhu kungagcini futhi lapho iNingizimu Afrika yayisiphinde isithi enye into ngempela evimba ukuthi mhlambe amazwe ngisho angawona iG20 afuna ukukhula kwezomnotho acindezelwa udaba lwesikweletu lokuthiwa idebt. Umbuzo uthi ukhula kanjani umnotho wakho unesikweletu. INingizimu Afrika yasithi ke lamazwe njoba ke enobuciko awahlale phansi ekeyibheke ukuthi azoyenza njani indaba amazwe ukuthi amazwe ahluphekayo kodwa afuna ukukhulisa umnotho yawo kodwa isikweletu sithebhe enye ke izinto futhi ezobhunga kakhulu leyo bese kuphinde kubhekwa nalendaba ke yokuthi njoba nje siguquka silahla kancane ilahle siya egesini lokho kuthiwa uhlanzekile enye futhi izinto yokuthi ezobhunga ngayo izoxhaswa kanjani laba abanezimali bazosikhipha kanjani ezinye izinto nqangike iNingizimu Afrika lezo ezothi ayihambe phambili. Mhlambe uma besokuza ingqungquthela enjengalezi imaphi ke lamazwe okujwayele noma kuvame ukuthi kube yiwona ke axhasa ngeimali uma ngabe ke sekufanele kwenziwe lezi zinto ekade kubhungwa ngazo. Uzokhumbula ukuthi nakuba kuamazwe awu20 la kodwa uma ngabe uhlanganisa umnotho wawo wonke nokuceba kwawo konke uzobona ukuthi cishe ahlanganisa u85% womnotho womhlaba wonke. Uyabona ukuthi ungabona ukuthi wena kuthiwa amazwe awu20 kodwa kahle kahle wona amazwe ke aphethe lana naphezulu ukuthi siyazi ukuthi okuyilona elikhulu kunawo wonke liqoke ukuthi lingezi mhlawumbe hole nje udaba lolo. Into ke athi mayenza uma ngabe bakhuluma bavumelana la kuba lula ukuthi ke noma sebeyidlulisela ezintweni ezinjengenhlangano yezizwe le emele wonke umuntu kube nokuqonda ukuthi zinyathelo zini okumele sizithathe ngabe sidinga ukukhulisa umnotho kumbe sidinga indaba kagesi kumbe sidinga ukulwa nobubha kumbe sidinga nendaba yokuthi ngempela kube nokulingana njengoba uma uzobheka izingqinamba nezinqekithi zeNingizimu Afrika zikhuluma ngalokho ukuthi ke konke lokhu kwenziwayo kumele kubanjiswane kungagcini ngalokho ukuthi kubanjisene kusetshenzwe ngokulingana equality kungagcini lapho ukuthi mangabe kusetshenzwa izinto okuvunyelwana ngazo kube izinto ezizokwazi ukuthi siqhubeke kungabi yiyona into ezovunyelwana ngayo namhlanje kusasa isiphelile kodwa ke kube into ezoqhubeka njengoba nje iNingizimu Afrika izodlulisela lesihlalo kuyimelika nemelika kufanele ngempela ikwazi ukuthi ke iqhube izinto kuzovunyelwana ngazo kodwa ke lolo daba oluthe ukuhluka ngoba siyazi kwenzekani ephakathi kwethu nemelika. So ke Mbeje siyazi ukuthi ke ngoba nempikiswana ethize phakathi kaMengameli walapha eNingizimu Afrika uMengameli uCyril Ramaphosa ekhuluma ngodaba lokuthi ngathi imelika sebeyaxoxisana ngokuthi singaphinde futhi beyingxenye yale ngqungquthela awuthema sibona futhi lapha kwelinye icala cha imelika ke yakuphika ke lokho ukuthi cha ayikho into enje ingabe kusho ukuthini ngalokho ikakhulukazi ngoba imelika iyona phela ezosingatha le ngqungquthela ngokulandelayo kusho ukuthini lokho ngemiphumela ezophuma kule ngqungquthela. Inkinga enkulu mhlambe ngicabanga ukuthi ke ikhona ngoba ngempela awazi ukuthi mhlambe yini eyenza ukuthi imelika igcine ithatha isinqumo esinje mayelana neNingizimu Afrika ngoba into umongameli wayo alokho ekhale ngayo ukhala ngokuthi eNingizimu Afrika thina njengesizwe simatasa sibulala abantu abamhlophe siyabaqeda yikho ke ethatha lezi zinqumo kodwa ke ubufakazi baleyo nto abukho akekho umuntu ngisho nabo abamhlophe bayakuphika lokho kodwa ke uyaqhubeka
into ke mhlambe engicabanga ukuthi ke izokwenzeka njengoba simele sishilo nanokuthi singasithathi isinqumo sokuthi kuzokwenzekani kusuka la izothi ke mangabe isithatha izintambo zona yona ngoDisemba ibise nayo iba neyayo agenda kumbe nolayo uhlelo ukuthi izoqhubeka kanjani izwe nezwe livumelekile ke ukuthi ke lisho ukuthi iziphi izinto elizoyibeka phambili uma ngabe ukuthi yilo usihlalo mhlambe ngicabanga ukuthi okuzolindeleka kakhulu ukuthi kuzokwenzeka kanjani ngesonto umongameli Ramaphosa uma ngabe ke esezidlulisela phambili izindaba ngoba phela uhulumeni waseNingizimu Afrika ubeke wacaca ukuthi ngeke umongameli ezingeni lakhe ezonikezela ngezintambo kumuntu nje omsebenzi wasehhovisi lenxusa ngoba lokho ngempela kuyosho ukuthi ibukeleka phansi iNingizimu Afrika kodwa ke amazwe akhona ayiseka iNingizimu Afrika ngokuphelele sibonile EU abo France oNgilandi Canada njalo njalo bonke bafikile abo India bonke bafikile bayaseka ngokuphelele okusho ukuthi ke iMelika isele yona bengisazobuza ukuthi ngoba ukuba khona nje kwabaholi okufana noNdunankulu wase United Kingdom lokho kusho ukuthi amazwe omhlaba wona aqhubeka impilo iyaqhubeka ngabe iMelika yonisela iyona ezosalela ngemuva ikakhulukazi ke nje obusushilo eyona iUnited Kingdom okuyiBritain ngoba lonazwe izwe laseMelika nelaseBritain amazwe angamathi nolimo amazwe angahlukani kodwa uma ukuthi ke umngani omkhulu weMelika uthi lento oyishoyo awuhambisani nayo uhambisana neNingizimu Afrika lokho kunikeza ithemba kubantu baseNingizimu Afrika ukuthi ke lokho esikwenzayo ezingeni lomhlaba abantu bayavumelana nakho njengoba sesishilo ke mhlambe eyinto singabe sisho nje noxolo ukuthi noma iyiphi inhlangano izinhlangano lezi zenzekayo ezifana no G20 akwenzeki ukuthi mhlambe abaholi bamazwe bebekhona bonke lokho ke angususeli nje phezulu ngikususela esibonelweni ngoba ngingomunye wabantu abanenhlanhla kakhulu ukuthi ke sengibike kakhulu ngabo oG20 emazweni ahlukahlukene akaze kwenzeke sibe neG20 la kuthiwa khona wonke umuntu njengoba nje umongameli Trump nabanye mhlawumbe ababili abathathu bengekho akusho ukuthi ke le nqungquthela ngayibe impumelelo isisazoqhubeka ibe impumelelo hayi isazoqhubeka ibe impumelelo ke kanjalo Shandu njengamanje ke mbukeli ake sinje ke shwi ezitolo isikhashana esincane ungakhathazeki sobuya nje emva komsuzwana Mbukeli asikubingelele siphinde futhi ke sikwamukele. Asikukhumbuza ukuthi lezi ndaba ke ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus ngena kuzo zicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzosithola ngomjalo bazo. Yana ku website ethi www.sabcplus.com noma udownload iSABC Plus app ku Apple App Store noma ku Google Play Store. Bese usebenzisa inombolo yakho kamakhalekhukhwini ukuze ubhalise. Ngemuva kwalokho uzokwazi ukubheka iziteshi ezifana no SABC 1, 2 no 3, SABC Lehaye kanye neSABC News Channel. Esinye isiteshi ongasithola njengamanje, isiteshi esikhethekile sikusakazela ngengqungquthela yeG20 ubusuku nemini, iG20 Pop-up Channel. Yahlukene imbono yezakhamuzi maqondana ke nengqungquthela yeG20 eqala kusasa eNazareth eGoli. iG20 ke kusuke kuhlangene amazwe ayizikhondla kwezomnotho. Izwe ke lisuke lengamele kwiG20 njengeNingizimu Afrika nje lizozuza kakhulu ngoba ihambeli lezi zizobele lemahotela ethu zihamba ngeemoto zethu zokuthutha. Kunomnotho usuke uzosala kulelo zwe. Manje ngibona imihluko. Amarobot vele wengasebenzi. Kodwa njengoba kuni-G20 ayisibona babhizi bawalungisa amarobot nemigwaco nje bayayilungisa. Ikhente engibonayo ukuthi kuzotshintsha anything ngibona ngathi nje bayasidayisa nje abameli bethu bayasidayisa mina ngibona inext etshintshayo ngoba ayikho into basiza ngayo ayikho mina ngibona inext. Those young yini into ezobayenza ukuthi bashintshe baphume ema-drugsini wangithola because into efunekayo sisi ukuthi labantu i-youth ethi shintshe
ithwele imisebenzi, especially laba abadla ama-drugs nalabo abahleli emakhoneni bangenzi lutho. They must do something. Le G20 ngicela i-benefit ebona bayenzele something. Into engayiphawula mayelana nale G20 ukuthi angiboni inosizo okanye kuzoba nosizo ezoza nalo. Njengoba kumanje njengoba ngikhuluma bavala imigwaqo kuneminye imigwaqo engasebenzi esisebenzisa njalo thina abantu abadriver ama-Uber. Ezinkulungwane zabesilisa kanye nabesifazane bebegqoke ezimnyama bezigcweleke imigwaqo ezifundazweni ezahlukene njengoba bekunokhokhelela ngoqo wemarch ebihambisana ke nesikhalo esikhulu sokuthi kulisane ke nezenzo zodlame oliyamene nobulili. Bebecula beshaya neziqubulo bephethe ngisho izingqembe. Le march bibanjelwe kuwo wonke amadolobha amakhulu akuleli befuna kubone umhlaba wonke. Iningi belifake ama-ribbon bephethe izingqembe ezibhalwe amagama ehlukene bezwakalisa ilaka labo ngesihlava esihlukumeza kakhulu besifazane nezingane. Phakathi kwabanye bebethamele ezindlini zombuso uKhomotso Mashaba owalahlekelwa isihlobo sakhe ngenxa yodlame oluyamene nobulili. Our government, our president will realize what we women are going through on a daily basis. So I'm here to say enough is enough. Owaba isisulu sokudlengula uthi namanje akaze abuthole ubulungiswa. I was raped when I was a child and it has always been painful to be silenced and not have people stand by you. And today I say we cut the silence and we say no to GBV. Abagqugquzeli bathi le march akusiyo umbhikisho kodwa isicelo esiphuthumayo sokuziphendulela. Bafuna bezomthetho baphendule kube nohlelo olungcono lwezisulu. Gender-based violence is not a South African issue. It is a global issue where there's poverty, where there's collapsing economies and democracy, where there's marginalization. The violence, it sort of dies on black women's bodies. And in that moment, we really want to observe that in solidarity with Women for Change. Umgqugquzeli wemarch ebiseThekwini uchaze ngokubaluleka kwayo nokuthumela umlayezo ophuthumayo. We are looking for attention. We are looking for something to be done quite urgently. And I think yesterday's announcement by the president to say he has declared a crisis is a move in the right direction. Kusenjalo umgqugquzeli wemarch eWestern Cape uthi kubathuse kakhulu ukuphuma ngobuningi kwabantu. It's very emotional and I think very vindicating for those of us who've experienced abuse to see the amount of support. I think we're just all tired. Bonke abamashe bekhumbula abathandweyo babo bathi ubuhlungu bokuhlukunyezwa kwabo kuyohlala kungapheli ezingqondweni zabo. Mbukela ke siphinde siphose izintambo eNazareth ukuze uza kwethu uNoxolo ezosonga ngengxoxo yakhe emayelana ke neG20. Sibongeke umfoka phungula siphinde sikwamukele umbukeli lapha ezindabeni ezikhethekile esikulethela zona silapha eNazareth Expo Center. Ngisahlezi naye ke uMzwandile kaMbeje umbukeli ukuze soqhubeka nje nengxoxo yethu. Uyabona nje kwathi kuphela lezi indaba uzobe usuxoxela nomakhelwane usukhuluma ungathi usumuntu owazi ukuthi kwi-G20 kwenzakalani kuzobe kwenzakalani kusasa. Shandu sike sakhuluma ngokubaleka okuba khona kwabaholi la. Mhlawumbe bekubaleka kangakanani ukuthi ena uAntonio Guterres abe khona la simbonile ke ekhuluma ngehora lesihlanu ingabe nje ukubaleka ukuba khona kwakhe kubaleka kangakanani? Uzokhumbula ukuthi Antonio Guterres ungunobhala jikelele wenhlangano yezizwe. Inhlangano yezizwe ke inamalungu amaningi kakhulu. Amalungu acishe efike ku 200 incishe 192 inhlangano yezizwe. Ukuba khona kwakhe kuzosho ngempela ukuthi lo mcimbi oqhubekayo la eNingizimu Afrika umcimbi ovunywe izizwe zonke. Umzwile noma ekhuluma ekhombisa ukuyethemba eNingizimu Afrika ngisho naseyitatimendeni engaphambili uyakuveza ukuthi uyayiseka eNingizimu Afrika ezinhlosweni zayo. Ngiyacabanga ukuthi ke namanye amazwe lawo mhlambe angayona ingxenye ye-G20 uma ebona umuntu owamele onjenge Guterres ekhona lapho nabo bayazi ukuthi ke bayingxenye.
Uma ngabe nje futhi sesikhuluma mayelana iyaqala ke ingqungquthela kusasa izophela mangabe sekufisa isikhathi ukuthi iphele. Imiphi imphumela mhlawumbe engaphuma kule ngqungquthela? Ngizwilila abantu mangabe kuhanjwa kukhulunywa nabantu mayelana ne-G20, uyabona abantu ukuthi bakhuluma ngezidingo zabo bona abazi ukuthi le G20 mina uma ngabe nginengane edla idakamizwa esenkingeni izongisiza kanjani. Imiphi mhlawumbe imphumela mbeje engaphuma kule ngqungquthela? Uzokhumbula phela ukuthi ukuze kube nemphumela ezingeni eliphansi kukhona la okufuneka kube nezinqumo ezithathwa khona. Njoba nje besikhuluma ngendaba yokuthi kumele kube nemnotho ekhulayo. Uma ngabe uzosusa lezo zihibe ezidala ukuthi umnotho ungakhuli, ngoba akesithathe nje isibonelo seNingizimu Afrika. Uma eNingizimu Afrika njoba kukhona amazwe afikile izokwazi ukuthi ke ikhande amaxhama okuxhumana ukuthi kuhwebelane kaningi, lokho kuyokwenza ukuthi umnotho wethu uphakame. Kusho ukuthini ukuphakama komnotho? Umnotho uma uphakama kusho ukuthi ke uvulela amathuba abantu abaningi ukuthi bekwazi ungena ukuthola imisebenzi, ngoba izimboni ziyafika futhi nabantu bayakwazi ke ukuba nemali ngaleso sikhathi. Uma ngabe ke izwe liqhubeka nokuba nemali liceba, okusho ukuthi ke into enjengale abantu abakhala ngayo izokwehla kakhulu, ngoba phela uzothola ukuthi abanye mhlambe abagcina benza ubugebengu kumbe izidakamizwa ingoba sebephelelwe ithemba. Kodwa umuntu mayebona ukuthi kunethemba, kusho ukuthi ke izinqumo ezithathwa la yebo okwamanje kusezingeni eliphezulu, mhlambe kumuntu usezingeni eliphansi ucabanga ukuthi akusho lutho, kuyasho utho, ngoba uma uzobheka nje into eyenziwe umongameli Trump ngesikhathi eqeda ukuphatha evele efaka intela enkulu emazweni, lokho kwadala ukuthi amazwe amaningi engakwazi ukuthumela izimpahla, abanye abantu ke balahlekelwa umsebenzi. Kodwa uma ngabe kukhulunyiswana kwehliswa amanani, lokho kwenzekani kuqhuba ukuthi ke umnotho ukhule. Ukukhula komnotho kusho ukuthini? Izimboni ziyanda. Ukwanda kwezimboni kusho ukuthini? Abantu bayaqashwa. Uqashwa abantu kusho ukuthini? Wonke umuntu seyajabula kumnandi eNingizimu Afrika. Sibonga kakhulu Shandu kaNdaba ngesikhathi sakho ke namhlanje kusihlwa. Hayi sisabuya nakusasa futhi kusalusuku lizobe nikhona futhi mbukeli ke bese kuphathele kungake bese kuphathele khona silapha eNasrec Expo. Uyazi kuningi kanjani inkinga nje isikhathi into exabanisa mina nawe. Izoqhubeka ke iSABC mbukeli ikusakazele nje mayelana nelingqungquthela iG20 einhlakeni ezahlukahlukene zeinhlelo zalapha ke eSABC. Sibonga kakhulu ke ngesikhathi sakho. Njengamanje ke ake ngibuyele kuwe ke Mfoka Daud lapha e-studio, ngabe yithini ezemidlalo? Bokelo umhlahlo wesimo sezulu yalandela emva kwekhefu ngenyakazi. Sizibeka lapha bese kuphathele zona usale kahle.